Ngiyandingelela bantwana benkosi enkulu emthethweni eNazaretha. Konzo isabatha siningi sibatha umfundisi uNduli wasemangangeni kusibusisa. Imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane senkumbuzo yokuzila. Inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongenu Jehova Nazaretha. Velngange wezulu. Ngiyabonga Nkosi umsa wakho nothando lwakho. Njengoba Nkosi lentaba yembethe ingubo emhlophe. Umusa wakho Nkosi nothando lwakho. Wawuhlenga Nkosi lo msebenzi usuke ebuhleni waze wazofika entabeni eyingcwele. Ngiyakhumbula kancane mase siphumlile homisi abavangeli benkosi bexoxa bezwe lakithi emampondweni ababili
kwaseme bephuma nje ekhaya waphoseka emgodini umvangeli wacishe wanqamuka umlenze ngemva kwakhe kwaphinda kwaphonseka omunye nginakho Nkosi ukuyibuza ukuthi Nkosi isizwe singaka usihola sihamba phansi ebumnyameni ungasikwa ngisho ibhodlela ungahlatshwa ngisho ifa uzofika entabeni siyawubonga Nkosi umusa wakho siyalibonga Nkosi uthando lwakho ngangiye ngizwe Nkosi abazali besixoxela ukuthi Nkosi ubuhola umhlangano esiqwini sokuqala nesesibili ngicabanga ukuthi bashintshe emnandi kodwa njengoba sihamba ngiyalibona usizi ukuthi lolu hambo akusile lokudlala akusile lo hambo lokwenama fanele mawusufikile kulolu hambo uyikhohle noma ngabe buzalwa amadoda angakanani uzinciphise ukuze lokufanele amen kungekho isambrela sikho isigqoko inkosi ihamba phansi ilanga lifika kuyona imvula ifika kuyona namaxhaphoze esihamba kuwo nama-potholes inqamule kuwo inkosi yomsa sengathi uNkulunkulu angasipha ukuyicabangisisa lento kakhulu kubantu abasha nibuzisise nababadala ukuthi kulolu hambo kuhanjwa kanjani ningajabuleli ukuphuma ko Facebook ungajabulela ukuphuma ko TikTok uthi uyatrenda kodwa jabula ngoba igama lakho lilotshiwe encwadini yokuphila amen iyona nto esiqoqile lapha eNazaretha sizozama ukuba amagama ethu alotshwe akaveka ngakuhlebela ushembe athi mfana wami wenze kahle igama lakho lilotshiwe encwadini yokuphila sonke nje abasila sinjengabantu abaphumputhi ibhokisi likamentshisi ebumnyameni siyayifuna sifuna indlela
ngicela incwadi kaJohani isahluko seshumi nesihlanu endimeni yesine kuya kwesikhombisa. John 15 verse 4 kuya ku7. Ngiyakhumbula inkosi eyingcwele isesiqwini sesibili yayivama ukuhlala yodwa, yayithanda indawo enesizungu, yayixabana nokuhlala phakathi kwabantu nokuyaluza nje egcekeni, yayivama ukuba yiqoqe ibe sengxenye. Kodwa yathi uma iqala lomsebenzi ngo-1935 yathi lele ebusuku yayisibona kuqhamuka izintambo zinjengolwembu emhlabeni wonke. Zeza lezi ntambo zafike zachuma esifubeni kuye. Lase ilithizwi uyakubona lokushembe, uthi ngiyakubona kodwa ngazi kusho ukuthini. Lethizwi izintambo zamaNazaretha emhlabeni wonke. Umuntu nomuntu nentambo yakhe uyothi mawufuna ukubezwa ukuthi bazobe bekhona phambi kwakho uzobezwa ngalezi zintambo. Oyobe phambi kwakho uyothi mawuyidonsa ibe lula. Lo muntu kuyobe kusho ukuthi uzobe phambi kwakho. Kodwa lo zothi mawuyidonsa izabalaze kusho ukuthi lo muntu uyobe engekho phambi kwakho. Sonke njengoba silapha eNazaretha sichuma onyazini. Amen. Uthando lokuzala ikhaya luyamangalisa. Uqala umuntu abikezele ngoNovember athi inkosi nami ngimeme. Ngake ngisize isalukwazi singizalayo. Sasike sithandaze size sikhale sithi nami inkosi ngimeme. Ihashe elimpunga alingqongqoze nabo wami umnyango. Ngimbone sephuma kwesisikhathi ngibona ukuthi kumnyama. Laba bantu abazizala babe nesibindi. Aphume ngaboni, aphume. Kwesisikhathi angikhiphe phambili, athamba mfana yongilungisela idonto. Ngizokufica phambili. Ngiyothi ngimbone befika ngemoto, uyikhokhele ngani manje ngiyikweletile. Ngiyombona ngibuya. Angene lapha ngomabiyela. Angene lapha kulomntwana wakwaDube. Ababedayisa laba phambi kwethempeli athi nginika ukudla, izothi imbovu masifikile nginikhokhela. Kube njalo. Sobona uhamba umhlangano uzuphele. Esendaweni kaNkulunkulu. Amen. Ngicela ukufundela. Hlalani kimi nami kini njengegatsha lingethele izithelo ngokwalo. Uma lingahlali evinini kunjalo nani uma ningahlali kimi. Verse 5. Mina ngiyivini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, uyena othela izithelo eziningi. Ningenze lutho ngaphandle kwami. Verse 6. Uma umuntu engahlali kimi
ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune kubuthwa wona aphonswe emlilweni ashiswe. Verse 7. Uma nihlala kimi namazwi ami ahlale kini nocela enikuthandayo nikwenzelwe. Amen. Kunjalo manazaretha. Sicela sikuthandayo sikwenzelwe. Kufika izingane lapha ekhaya. Lengane yakwamkhize ingenhla nje komuzi ekhaya basempumelelweni ngokukhonza. Ibiso hlwini lwengane ezazihambile kulelizwe ziye eCuba ukuyofundela ubudokotela. Zase ithenjiswa ukuthi mazibuya zizoqashwa zonke zingene ibhedlela. Zafike zasebenza ingane ngokuyimisela. Zabuya zaqashwa zonke kwathi leya kaMkhize yasala. Yayisiyalandela ukuthi kudalwe yini. Yahamba kwaze kwaphela ukuhlakanipha. Yayisibuyela kuShembe yakhumbula khona uShembe. "2021 ngoSeptember inkosi isephumlani igaqi yenkosini ifika izibike. Khipha isibusisi inkosi bese kuphuma insizwa eziyothandaza. Uma sifika lezi ingane eziyothandaza unyazi lungene kuzona. Thanini kule ngane ngo-October izoqashwa. Zase zisho njalo lezi insizwa. Ithi ke lengane ngathi inhlayisuthi isimani yasho nje. KwaHulumeni aqashwa unyaka mawusumi kanje. Kuqashwa ngasekuqaleni kwawo. Zamnika ithemba lezi ngane zaphuma zamshiya wasala kuthe insukwini lwangena ucingo. Woza esibhedlela esithile uzoqala ukusebenza. Ijali daba. Hlalani kimi nami kini. Enicelayo ngiyonenzela. Ngiphe Baba aye umlungu ushasela ubhombela isitimela seme emampondweni. Wayesiyamthatha wamqhuba njengomfokazi.
wayemfaka esijwini sehlathi inhloso yakhe mayise phakathi nehlathi abesemdubula bathi mabe phakathi nendlela kwase qhamuka isidaka othi mawubeka unyawo ubishe size sifike edolweni ihamba phambili indlondlo musa ngoba nanti ibhokholo liyayiqhuba iyayihambela phezudaka ujamludi lo uthi mayefika unyawo luthi shiqe luyelifika edolweni aqale phansi ammemeza athi ngilinda iphenduka inkosi imbheke ibisithi ngesandla ngesikhathi ithi ngesandla luyikhuphukela unyawo Ijali indaba wamncenga wahamba naye kwaze washo yena wathi ayike manje sekulungile phenduka shembe ngikudubule wathi mayiphenduka ecala kwakhe kwakukhonitshe waphenduka qede wayisebeki unyawo phezukwenje wayisebambelela lapha eqolo wayesesikhoka isibhamu umntana omlungu wathi lesikhathi ethi yambheka ubuza afeze inhloso yakhe wamfika seguqukile kungeseyena ushembe ngamayekisa akade emqhube emfaka ehlathini kwase kunogebsa amqala izivumavumane esavumela amajude sibethele siphambaneni Ijali indaba zedlingalo wayesethi shambe nje bathi ngiqhuba wena ungena lapha ehlathini qhuba mina nkosi siphume wena ufanele Khulunywa kwaIsrael namhlanje Nkosi likhuluma phambi kwakho ukuthi impela Nkosi uyivivi sonke Nkosi singamagatsha sengizohlala phansi imisebenzi yalapha ekhaya mningi emgodini eyimayini (1982) kwakuFebruary ziwu-18 insuku wawushiyadilika umgodi abantwana babantu baphansi emgodini phakathi kwabo khona insizwa yakamdletshe kwase kuyaqala kuyasetshenzwa ukuba kutakulwa abantu abaphansi emhlabeni kwambiwa kusukela ngoFebruary umsebenzi waze waphothulwa ngoJuly izinyanga ezisihlanu mabetatululwa abantu phansi kufika insizwa yakamdletshe yona yodwa eyidumbwini eziyinqwaba iyaphila Ijali indaba wayeseyathathwa wayesosibhedlela wafika wafakwe ICU amasonto ayisikhombisa 7 weeks
Odokotela abamsebenzayo bawu10 base bethatha isinqumo sokumisa emakhazeni. Bamfaka emakhazeni, wahlala emakhazeni insuku ezisikhombisa. Kwafika udokotela ka11 wathi umuntu owayelele la namshonisapi, bathi usemakhazeni, wathi ngiyamfuna mbuyiseni. Walandwa, wabuyisela ngodini, wamnakekela nodokotela, waziwaphila. Amen. Wadishajwa, wayesebuyela emsebenzini. Uma ebuyela emsebenzini, abantu ngababanga besamfaka emgodini, wabe sesebenza ngaphezulu. Wayesezwe insizwa sixoxa, zithi siyahamba siye ebuhleni kuJuly. Wayesiyayinaka lezi insizwa, wayesiyabuza ukuthi ningangisiza nami ngihambe ngiye ebuhleni kanye nani. Kwase kuyahlelwa, kwahanjwa kwayiwe ebuhleni, wathi bayesohlwini eyenkosini ukuyibika. Yayisimbona inkosi inyanga yezulu, yayisimkhomba, yathi woza la. Injalo indaba. Manazaretha ingcwele, mkhandlo ingcwele wasezulwini, siphambi kaNkulunkulu. Amen. Uma ufuna uNkulunkulu omunye ngaphandle kwalo, I feel sorry for you. Ngiyakuzwela, ngiyakudabukela. Wathi mayiselapha phambi kwakhe uthi xoxa, sabona naphi nawe? Yeah. Kusho Jehova. Uthi sabonana nawe Nkosi emgodini. Kwathi likumgodi emayini ngomhla ka18 kuFebruary ngo1982, uthi kathi ngiphansi amathunjini omhlaba. Uthi wafika phakathi emgodini, wafika inyanga yezulu, uthi ayiphethi ingcwephe ezesinkwa, slices ezu6. Wafika wamnika zona, uthi umdletshe ngangikhipha ilayisi ezimbili, ngisuthe ubusuku nemini. Amen. Zithi masayiphelile uphinde ufike, uthi sasezaphela inyanga ezisihlanu ngondliwa inkosi yamakhosi ephambi kwami phansi emhlabeni. Bantwana abahle basezulwini, akuvume ngime kulelisi, ngumntwana omncane kakhulu. Ngoqe phambi kwamakhosi, ngoqe phambi kwabazali bami ngemva kwami. Akuvume Nkosi ngime lapho ngishayise khona emsebenzini wakho, ungithethelele bengizama njengoba kufanele. Inkonzo yakho Nkosi iqhubeke, inkosi ibusise nikuzulu. Siyabonga amazwi omnandi sokufundisa ukuthi Inkosi izibusise. Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesabelelo sama28 84. Sicela umshwalense wasesenzo asole lesibelelo Inkosi ibusise. Nkosi usibonga abangcwele. Nhle kangaka inkosi yethu, muhle kangaka usakhathi.
Nazareth.